Except this is Lily Shawn from CMTV, the Mopa Gang. I wanna check people, and then I'm gonna ask few questions. If your partner is loyal, you get 1,000 rand. So I give 1,000 rand if your partner is loyal. So let's check this. Let's weigh that out. Oh, cause ungisizile like ungenze ngafind out iqiniso, so it's fine. Tell me now. Tell me now. Hey, wait, don't make me mad. Tell me now. Tell me now. Awudokungamnendaba nakho. Angithi sinasesenzile loyalty test sibonile ukuthi yena akakho faithful. Into ezokwenza yona. And saying light skinned since nini mean? Asikaqedi washelwa yimina wena. What's wrong with you? What's wrong with me? What's wrong with me is that when you are stuck with my girlfriend. Why are you cheating? My name is Lily Shawn. I'm from CMTV. It's a show where I test our relationships. So check out umuntu wakho loyal. If umuntu wakho loyal, you 20,000 rand. Yeah. Uyathandana? Yes, yeah. Okay. Wesawe phansi. So ngifuna ufaka amanamba umuntu wakho usemfonini ne. And then if umuntu wakho loyal, 20,000 rand every time. Ngeke ngithathe isikhathi sakho. Okay. So awunankinga. Yeah. Okay. So ngizofaka ufaka amanamba and then so igama ubani? Igama Onqobile Isibongo Ozulu. Okay. Yeah. So uthandana nomuntu wakho for how long? How long have you guys been together? It's 8 years ago. 8 years. Yes. Like lina 8 years laratana. Yeah. Okay. Ushadile? No. Okay. Unalingani naye lo muntu? Yes, nabantwana bayithoma. Okay. Cela ufaka amanamba. Namba wakhe. Awazi ngikhanda. Ungaletha Kodwa kushintshwa ifoni. Oh, okay. Sinithi yafaka. Ongathi ngiyamazi lo muntu i-celebrity. No. Iyancuma. Okay my sister, so ngizomfonela manje ne. Uthi uceleni ukumbona umuntu wakho? Benginaye nje nzukini. Enzuweni. Before Snevi isdinamija but every time flies fonelana. Ayipheli hours ngakhulumana. Ayipheli hour. Yeah. Okay. Thingy it's on phone now. Hey, how's it? Sure, you're speaking to Lee from CMTV. I'm doing a show where I test the relationships. So your partner is here. We want to ask you a few questions to test if you're loyal. If you're loyal, your partner is going to get 1,000 rand. Okay. Yes. How long have you guys been together with your partner? 3 years. 3 years. Okay. Is your partner light skin or dark skin? She's dark skin. Okay. When last did you see your partner? Sorry? This morning. This morning. Okay. Do you guys have a baby together? Yeah. How many? Yeah. Sorry? We have 2 children. 2 children. Yeah. Okay, kama la kuban. Usimphini. Kuluma naye. Hello. Hello, babe, unjani? Kerayva. Yeah, ukhuluma noSimphiwe, bani noSimphiwe? Unenda abantwana bothu noSimphiwe. Unabantwana abawu-2 noSimphiwe. And then mina? Hello? Yeah, do you hear me? Hello? What's all up? No. Yeah, unabantwana abawu-2 noSimphiwe and then mina?
Mina nginayo 2 years now, mina ngina 8 years now. USimphiwe cheating na 2 years naye. Okay, so wena unabantwana vo-2 noSimphiwe and when you're not aware of that. Angiyazi lo ikhulumayo mina ngazi ukuthi yimi. So wongamazi uSimphiwe at all. Angimazi uSimphiwe. Bafo cela ukhulume. Kwenzakalani kisithemburu kwenzakalani? Baby lona wayithi ngisho Awukazi ungitshele mara. ke prank or ingo baby ke nagana ke prank e fela. No, mina awukazi ungazisa ngabe ngitshelele from ekuqaleni. Mhlambe ngabe bengizo understand cause side lesikhathi. No baby, I love you Adri. If you love me bungekuyenza lento yenzile. If he loves you. Uthanda abantu abangakahle hle. Wena abantu abangakhi? Sorry? Unabantu abangakhi? Uthandana nabantu abangakhi? Two. Sebe u2 manje ngisekho ngedwa. Khuluma ndoda. USimphiwe umdampe nini? Simphiwe umdampe nini? Simphiwe umdampe nini cause khona noSimphiwe khona nami okay Simphiwe umdampe yini masuthi uyi1? Ke khale. Ha. Uyangitshitela. Uyachita. Uyachita. Baby kifa Uzoze nabantwana ngazi. baby cheat. Uchitile already ukhona uSimphiwe nabantwana bayi2. Una 2 years mina sina 8 years. Uyayenza lento yakho ne? Arukupantsa fela ke bana. No, noma kuthiwa abantwana. Bana izolo musi. Ubuna izolo musi. Ibuyo mcheka. Yabona if ubuyo check abantwana ngaba abantwana usangazisa ngapho. Engizokazi ukuthi ulo ubantwana. No, ungaze ungiunderstandise kushuthi niyazwana noma momntwana nabantu nje lento isase on. Bayazwana bayabonana, bayaphana. Niyaphana nenza yonke into. I'm taking care of my kids, you know. No, akwazi ukuthi uthi uyo check abantwana like uma momntwana usamthanda. Bana izolo musi. Ubuna izolo. Wasebenzisa icondom? Uyayisebenzisa ukuthi condom? Baby, why but No, kufanele ngibuze because mina ngiyasazi status sami ngibuza wena ukuthi uyayisebenzisa condom. baby lona wayithi. Always meso testa uthi mina if ngiye right which means now all right angithi. Vele baby you are the one. Okay, umama wontwana yena right nasike sithole leyo. No. Akekho right. Which means ngamanyamazi mina uyangigulisa uyahamba uthatha ukuvuletha la. Everything is no. Yonke into uyayiphika ayikho into oyivumayo. Ngicela uvume kuyi1 nje uthi yakuyikhona. Baby like as I'm saying urukupantsa ke bana fela ke lo obafa stationary. No, it's not about stationary. A relationship is strong, is serious. Angithi unyaka uqalile wena ubuyo check ifamily yakho enye unyaka uqalile angithi. I want Mina ngina 1 week ngawas because bengekho bengisedebeni. Wena kodwa usokazile ukuthi uyo checka enye ifamily beside mina. It's fair. It's fair. Baby, just understand please. Which means mina ngibe wrong but honest kuya yabona mara. Okay, kulesimo ufuna senze kanjani? It's not like that. Okay, ufuna sazana noma momntana noma ufuna sazana? You are willing to be on stembu wena? No, mina ngifuna isithembu akaze ngithembise ngesithembu, ngithemba ukuthi uthanda mina. So asifuni. Angisifuni isithembu.
Nekuthiwa wakhuluma ngaso nami before bengabe ngiyasunderstand manje ngakhuluma naye kaningi wathi Thembi cha ufuna mina. Hey, stop listening to that guy. No, no, lalela mana ngutshele. Yabona konke lokho okusho ngokusakusiza. Unabantu abayithu manje ngithi ngikhona nomunye ukhona ngithi. No, please babe, support i-statement sakho kade usisho ecaleni. Baby, you know you're the only one that I love. So If much. benjala ngaba kukho so. Baby, we can talk about this later. No, ngeke ngikwazi angekhonakala kukhona nabantwana. It's just children, baby. I have to be there as a parent again. For them. No, mina ngazi ukuthi siyathandana nawe sinabantwana abayi2. Kushuthi ngikushuthi kahle hle mina if ngiqhubeka nawe nginabantwana abayi4. Eish, babe. Akasebenzi ish la ngifuna ungitshela ukuthi ya noma cha. Ithi ngimbuze because akafuna ukukhuluma. Mfowethu, wait, what is your way forward? Obviously, I will have to take care of my children, but it's not like No, I wanna know ukuthi wenzani. Ufuna isithembu or ufuna ushaya nomuntu owani? obviously I'm dating one person. Okay, you know what? It's fine. My sister, asikhulume mina nawe. Wena ufunani going forward? Ufuna uhlala naye and then uthathe care of the other kids ufunani? No, mina ngifuna omunye umuntu okay abantwana ngoba sebekhona ngabamukela but hayi umfazi omunye. Umntana ngeke umlahlele umuntu ngithi bathwele kumuntu oyi1 so manje because uyahamba uthi uyobona abantwana and then ayobona nomama uzoko. No, mina ngeke ngize ngivumele kufanele ukuthi yena enze ngendlela yakhe angithi yena eqalile yena kufanele enze ngendlela yakhe ukuthi sibonana kanjani nabantwana hayi noma umntwana ayikho into engizoyikhuluma noma umntwana. Yena wazana noma umntwana mina ngazana noma umntwana. So if mama umntwana ufuna uza azoletha abantwana ube No, kube nendlela esizoyenza ngayo ukuthi alethe abantwana hayi ukuthi yena aze kimi. If bengifuna kona ukudlana before bengizosho njengamanje cha angifuni. Hayi, my sister isiso ngiyabika ukuthi yazi ukuthi uze handle kanjani. Yes. All the best. Ithi mina ngihambe ne. Okay. Yo. Yeah. Guys, hi, this is Lily Shaunola from CMTV. Don't forget to subscribe. Hi, let me go home now. I'm tired. Oh, cause ungisizile like ungenze nga find out iqiniso so it's fine. Tell me now. Tell me now. Wena ungangihlanyisa wena, don't make me mad. Tell me now. Tell me now. Awudokungamnendaba nakho angithi sinasesenzile loyalty test sibonile ukuthi yena akakho faithful. Into ezokwenza yona. And sengi light skinned since nini mina? Asikaqedi washelwa yimina wena. What's wrong with you? What's wrong with me? What's wrong with me is that when you are stuck with my girlfriend there. Why are you cheating?